Sithando sami. Ngiphuma ukuyobheka indawo. Hawu kodwa nawe sithando sami, uhamba njani ungekho mina? Ngiyaxolisa. Bengazi ukuthi uzojabula ngale ndlela. Bengifuna ukuqale ngenze isiqiniseko sokuthi indawo iyona yona. Injani yona indawo? I-right? Inhle. And umntwana yena? Intombazane. Intombazane? Yebo. Unangaki? Una 11. 11? Ngiyazi kuzwakala kukukhulu. No, cha, actually it sounds good. Nakho kokunye. Uma wakhe washona. Akanamuntu njengamanje. Ubani igama lakhe? Uminenhle. Minenhle. Yebo. Ubusukhulumile naye? Kancane. And Kunento ethize ngalomntwana. Usho ukuthini uma uthi kunento ekhona ngaye? Yazi, ngizizwa ngidonseleka kuye. There's something special really about this girl. Maybe that's God. Ngingambona. Hayi kwamanje sithando sami. Hawu kodwa sithanda sami. Yini ndaba? Untekenteke. Bathi imizwa eminingi ngesikhathi esisodwa. Naye ngam overwhelm. Phela ngizoba uma wakhe nje. Ngiyazi. Ake ngithathe nje lezi nyathelo zokuqala ezibalulekile. Ngicela ungithembe. Sithanda sami, ngiyakuthemba. Ngiyabonga. And Sibusiso. Ngicela utshele uMinenhle ukuthi ikamera lakhe limlindile. Ngizomtshela. Nkulunkulu baba. Ngiyabonga ukuthi ungiphe leli thuba. This means a lot to me. Ngiyabonga kakhulu. Awu baba, sesiyahamba. Ngizokulanda madozi. Futhi. Lalela. Sengimtshelile unkosikazi wami ngawe. Umtshela iqiniso. Ngiyazile vele. Ngimtshela ukuthi kunentombazane ena-11 igama layo Minenhle yashonelwa uma wayo idinga ikhaya kanti-ke futhi ufuna ukuhlangana nayo maduze. Ufuna ngithini? Lesiqeshanana sinemininingwane yonke ezokusiza. Umamami washona ngineminyaka ewu-5. Angimkhumbuli ubabami. Ngikhulele e-House of Hope. Ufuna ngithi angimkhumbuli umamami? Cha mina, hhayi kanjalo. Le phepha lithi umama washona ngineminyaka ewu-5. Ingoba uma sithi uma wakho usanda kushona kuzoba nemibuzo eminingi. Umama ushone iviki elindlule. Hhayi ngineminyaka ewu-5. Minenhle, sekulate manje. Kumele uyophumula. Ngizofika kusasa. Hawu princess. Ungangibizi ngalelo gama ubungishiya la. Cela unginakekele. Kumele abantu abadala benze kanjalo. Minenhle. Sekulate. Phakama, woza. Sithando sami, ngibukeka nginjani? Do I look too much? Too much uma kwenze njani sithando sami? Phela namhlanje usuku olukhulu kabi. Ngiyohlangabezana nendodakazi yami. Umuhle sithando sami. Nale ngubo oyifakile kuhleli. Yazi ngihluleke nokulala. Ngibonile ngayibuza ukuthi ukulala okunjani lokho ngoba phela ubulokhu uguquguquka kuhle kumuntu oxoxisana ney'ngelosi. Hayi. Mawubhekile uzongithanda. Uzokuthanda Wazi kanjani? ngoba kulula ukuthanda wena. Okay. Mawusho njalo. Asambe before siba late. Mayelana nalokho Mayelana nalokho, bengicela sithando sami ukuthi namhlanje ngihambe ngedwa kuyomlanda. Yini ndaba? Ukumlanda nje ngimlethe afike la ekhaya quietly ingekho ingcindezi. Sibusiso, ukhumbule phela ukuthi mina ngithathe i-leave emsebenzini. Ngiyazi. Ngaklina nala ekamereni, ngathenga ney'mpahla. Ngabukela namavidiyo ukuthi kunjani ukwamukela ingane adopthiwe. Ingakho ngikuthanda nje sithando sami. Usuwenza okuningi. Pho yini ndaba ungafuni ukuhamba nami? Ingoba uma sifika kuye sobabili ngayo yonke imizwa yethu angasathuki. Oh, so uMrs Rahom usho njalo ku. Unga-advise ngokuthi le nguquko kumele ibe gentle. Yeah, phela makathi gentle akasho ukuthi kumele ngisale. Ngiyakucela sithando sami. Ubuso bakho ibona bokuqala azobubona mangabe efika nje ekhaya lakhe elisha. Yazi I can't believe ukuthi you are stealing my first ever moment naye. Cha, akunjalo. Kodwa ngiyivikela. Cela ungithembe. Fine. Kodwa ke nawe ungathathi isikhathi eside. Ngeke. Sibusiso, Sithando sami. Don't make me a stranger in my own miracle. Angisoze. I love you. I love you too. Mnumzane uButhelezi, namanje wenza okungalungile. Ngiyakwazi engikwenzayo. Cha, ngiyazi mina ukuthi uyazi ufihlani wena. Minenhle, unawo amanamba wami, angithi? Ungifonele noma ngasiphi isikhathi. Uma uzizwa nje ukuthi ucindezelekile noma uphoqwa. Ephoqwa. Yebo, uphoqwa. Uhamba nobaba wakhe. Enza njengaye ke. Minenhle. Ngiyazi u-strong. Ngiyabonga mama. Asambe Minenhle. Uyakhumbula esikuxoxile? Minenhle. Yebo. Awukusho ngizwe? Igama lami nguMinenhle. Ngihlala e-House of Hope. Umama washona ngisasemncane. Angikhumbuli okuningi ngobaba. Nazo-ke. Angizizwa kahle ngale nto. Ngiyazi. Manje yekela ukuthi kulungile. Ndodakazi yami. Masifika lapha kwami, uNothando uzobe ejabule ngale ndlela. Kungenzeka ukuthi aqale abuze imibuzo. Ngicela ukuthi lokho ungakuphathi kabi, akukho akuhlosile okubi. Uyazi yini ukuthi ngina-11? Uyayazi iminyaka yakho. Uyalazi yini usuku lami lokuzalwa? Hhayi okwamanje, kodwa usazolwazi. Ngobani? Ingoba usuku lwakho lokuzalwa lufana nolwami. Manje Manje kungenzeka ukuthi abe neyinsolo, abuze imibuzo. Ngobani? Abantu bayazalwa ngosuku olulodwa nje. Minenhle. Ungaqali impikiswano ngayo yonke into. Angikuthethisi. Ngizama ukukhumbula ukuthi uluphi uhlangothi lempilo yami olungaphephile. Alukho uhlangothi lempilo yakhe olungaphephile, ndodakazi yami. Igama lami liphephile. Hhayi umama, hhayi usuku lwami lokuzalwa, hhayi isikole sami, hhayi impilo yami edlulile. Ukuphi engivumelekile ukukugcina? Yimina. Uqinisekile? Oh wow. Wow. Hey bo. Hayi mngani uyidile namba la kwaze kwakuhle. Yazi ngathi uPinterest yaseSoweto phela la. Mngani, ucabanga ukuthi ku-too much? For ingane engakaze sidalo itholini egumbi layo. Kungenzeka nje ukuthi vele ibone isezulwini elincane. Uma ubhekile kuzomthusa. Kungenzeka. Yazi mngani, angizazi ukuthi ngizenzeni. Okay. Phefumula. Breathe in. Breathe out. In. Out. Okunye mnganami. Le ngane ayizile ngokuzobonga. Ize nje iyolisizana. Iphelezelwa izinhlungu. Ngiyazi mngani. Ngakho-ke makwenzeka kuwukuthi wena ubulindele ukuthi uma iqhamuka la izoqhamuka igijima izokunika i-hug. Mangasenzeki lokho. Don't take it personal. Ngiyakuzwa. Ngiyazi kade ufuna ukuba umama. Kodwa makwenzeka engasakubizi ngomama. Angifuni ukukuthola usubhuquza la mina emathayilizini usuqulekile. Ngizokwenza njalo mngani. Okunye futhi okubalulekile kunakho konke. Sikhuluma nge-teenager la. Kusangenzeka nje ukuthi izokwenzela izinto ey'widi siyivalele ekamereni layo-ke manje isidlela umnyuziki odabukisayo. So wena-ke angize kudingile-ke mina ukuthi ngizokubona wena usuma emnyango manje nebhayibheli usuthandaza ngey'limi. Yazi wena ngiyakuzonda. Ngiyazi ukuthi uyangithanda. Cause I'm so useful. Nkosi yami, ngiyacela namhlanje ngibe umuntu ozongibiza ngengane yakhe. Ngiphe umama ozongigona ebusuku, ngibe ubaba ozongibamba ngesandla. Ngiyathandaza, ngifuna ikhaya eligcwele uthando. Ngiyathandaza. Uyezwa? Ibona. Ngathi sebafikile. Nkosi yami, ngiyacela namhlanje, ngiphe umuntu ozongibiza ngengane yakhe. Ngiphe umama ozongigona ebusuku, ngiphe ubaba ozongibamba ngesandla. Minenhle, unkosikazi wami lo, uNothando, uma wakho omusha. Sawubona ngilosi yami. Sawubona. Waze wamuhle. Oh, ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi kuningi, kodwa-ke ngijabulela ukukubona. Asingeneni endlini. Wait. Wamukelekile la ekhaya, Minenhle. Siyakwemukela, andizanele lo. Shall we? Wamukelekile la ekhaya, Minenhle. Ithi ngiyokubonisa igumbi lakho lokulala. Sikubambele ibhegi. Ungangena. Bengingazi ukuthi uthanda imibala enjani. So I kept it simple. If awulithandi, kulungile, singakushintsha konke. Amakhethinisi, umbhede, kanye nakho konke okubonayo. I-bathroom yakho. Uyayithanda? Ngizwile bathi ontanga yenu bathanda ispace sabo. Kodwa-ke lokhu akusisiphetho, isiqalo nje. Uyalithanda? Yebo. You don't have to say yebo just to make me feel happy. Ngiyalithanda. Good. Awungitshele. Uyalazi usuku lakho lokuzalwa? If awulazi, sizoyenza usuku mina nawe. Kube nje into enhle. Ngiyalazi. Oh, ngempela. Linini? Mhlawumbe uMinenhle ukhathele. Singayenza i-question and answer session later. Oh, uqinisile. Ngiyaxolisa. February 14. February 14. Hawu. Isuku la Sibusiso lokuzalwa pho lelo. Kwaze kwaqonda nabo. Hayi, ngakuthola Ifayela lakhe. That's not a coincidence. uNkulunkulu nje uya show off. Sesizobungaza isuku lakho nolobabakho lokuzalwa ndawonye. Kusukela namhlanje angeke uphinde ubungaze ilanga lakho lokuzalwa wedwa. Sikhona sonke. Ngicishe ngakhohlwa. Ngiphekile. Singahamba siyodla sonke. Shall we? Asambe. Uyayithanda yini chicken stew? Yebo. Kulungile uma ungayithandi. Ungakwenzela okunye. I-chicken stew ilungile. Kanti abantwana kwesinye isikhathi bayasho ukuthi kulungile noma kungalungile. Basuke benzela nje thina abantu abadala ukuthi siye kubapheka ngombuzo. Mina ngikhathele. Usuku belulude bo. Qinisile. Usibusisa uthi uthanda umculo. Kancane. Udlala ipiyano. Piano? Kancane. Kanye neviolin. Ngathi uwazi okukhulu ngefayela elilodwa. Hayi. Lona beliqukethe imininingwane eminingi impela. Kusho ukuthi i-House of Hope inama-records amahle. Ukuthi nje bayinakekele iy'ngane zabo. Ungalisho uliphinde. Did I say something wrong? Cha, Pho indaba ungadli? angilambile. Minenhle. Cha. Kulungile phela uma ungafuni ukuqeda. Ungahamba uyophumula. Ngiyabonga. Good night. Good night, baba. Washesha bo. Ngisho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngi Kulungile Minenhle. Cha. Kuhle. Ukhumbule ukuthi uSibusiso useka ubaba wakho. Kanti-ke nami angiqondile ukukuphoqa. Mase uready, ngiyafisa ukuthi leli khaya likunikeze umama futhi. Nilale kahle. Ubukeka esondelene bo nawe. Ngoba kukhulu nje ukuphazima kwaso. Iy'ngane y'connect-a ngendlela ehlukile. Ikakhulu uma izizwa iphephile. Uqinisile.